Esamba phambili indaba namuhla I-Natu ithi Kayichemile ne-IFP. Owasemuzi wabantu unqanda imbhikisho ngeimbizo kanti basale dengwane kusho umuzi kwaMbonambi. Nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina bendlovu enamandla. Sanibonani. Ibamba likaMengameli Inyunyana Yothisha I-National Teachers Union inathi ngamafuphi uSibusiso Malinga uthi kalikho iqembu lezepolitiki abacheme nalo kwazisa imigomo yabo njengenyunyana kayihambisani nalokhu. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uMalinga uphinde waveza ukuthi banamalungu enyunyana avela kuona wonke amaqembu ezombusazwe nokuveza ngokusobala ukuthi alikho iqembu abacheme nalo. Kusho kanjena ke kulandela imibiko ebithi ke lenyunyana idla ngakhezolunye neqembu leNkatha Freedom Party I-IFP. I-Natu enye yezinyunyana zothisha endala njobe ineminyaka eyi-103 kanti iqhaza layo ukulwela amalungelo othisha. uSibusiso Malinga ubambe njengomengameli walonyana uthi abacheme naqembu lezepolitiki kwazise banamalungu asuka kumaqembu ahlukene ezepolitiki kanti nomgomo wabo awuvumi lokho uthi bacheme neqembu elithile. It must be on the record ukuthi I-Natu ayicheme naqembu lezepolitiki. Yini sithi I-Natu ayichemile namaqembu ezepolitiki ukuthi iprinciple yethu it's very simple. A non-political alignment. Okusiza ke kakhulu ukuthi i-union yethu I-Natu inamalunga asuka kuwo wonke ama-political parties ngoba siwahlonipha ngokulinganayo amaqembu ezepolitiki. Lenyunyana isizwakalisa ilakalayo ngesiphakamiso somnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal sokudiliza othisha abalingisela kwezinkulungwane ezine ngenxa yokunciphisa izindleko. uMalinga uthi lokho kuyobe kufana nokubulala ikusasa lentsha kanti uphinde waveza ukuthi kunenqwaba yothisha abafundi bagogoda kodwa bahlele emakhaya abangaqashiwe. I-challenge esinayo makuvela indaba zokudilizwa kothisha eyokuqala njengeNATU esiyibonayo ethi badilizwa kanjani othisha nje wasikhuluma nawe njengamanje beshote ezikoleni. Badilizwa kanjani othisha kunenqwaba yothisha abaqualified abangaqashiwe akuyibona basafuna umsebenzi. Uma ke siyithatha seriously imfundo yabantwana bethu nemfundo yabantwana base South Africa noma ngathiwa kunahlobo lweni le budget cut akufanele luyithinte i-education. Ngisho ngathiwa kwenziwa i-budget cut noma ngaba yikuphi sibona ukuthi kungayihlazo elikhulu mangase kuthiwe yenzeka kwa education. Yini njengeNATU sithi kungayihlazo elikhulu ukuthi iqembu elibusayo la kubeka kacaca lathi i-education iseqhulwini ezintweni zabo. Esikholwa ukuthi ke babenze kahle mabenza njalo ngoba izwe elingenazo izingane ezifundayo lipromota ubugebengu. Iveli South Africa isebugebengweni njengoba sikhuluma. Ezindabeni 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Somlomo kamasipala umuzi wabantu umzwandile Inyunyana uthi ukuxhumana kwamasipala nomphakathi ngohlelo lwezimbizo kubaluleke kakhulu ngoba ikhona ukunqanda ngembhikisho ngoba kumphakathi uyakwazi ukwenza iziphakamiso zezinto abayidingayo njengomphakathi futhi bathola ukuthi abakuphakamisele sekuhambe kwafika kuphi. uNyathu usho kanjena ke ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV ngenkathi ke behambele imbizo ibikwamachi eHarding ogwini oseningizimu nesifundazwe. Ihhovisi lika Somlomo emkhandlwini ilona elibhekelele ukuxhumana komphakathi nomkhandlu. uSomlomo womkhandlu umuzi wabantu uthi lezi imbizo ziqondene kahle ngesikhathi bewumkhandlu bezothula emphakathini lokho abakwenzile eminyakeni emihlanu edlule. Njengamanje kuqondana nje ngalesikhathi sonyaka sijwayele ukuthi sibuye sizoreport ukuthi kwi-financial year esikiphelile senzeni senzani. Njengamanje kuhlangana kahle ke ngoba kuhlangana nokuphela kwesikhathi se-council lebeyikhona. Njengalokhu sazi ukuthi ngomhla ka-1 kuNovember kuyobe kuyovotwa kuvotelwa imikhandlu emisha. Omeya ke babe sebethola ithuba ke elihle lokuthi bethulele umphakathi konke okwenzekile kule minyaka emihlanu. Ngoba sibona nje kunezibhelu zama-protest. Kuyenzeka mhlambe into esesiyibuke sigcizelele lana ubona nathi thanda enqaba ama-protest. Siqinisekisa ukuthi amakhansela siqinisekisa ukuthi ayaye emphakathini. Nathi futhi masizwile ukuthi kunesikhalo kulomphakathi siqinisekisa ukuthi siyazifikela mathupha ukulungisa lokho okukhalwa ngakho. Kanti umeya womkhandlu ukhansela uDixie Nciki uthi benza lolu hlelo ukuzokwethula
asebekwenzile njengomkhandlu osophelelwe isikhathi. Lokhu akusho ukuthi ukuphuma kwabo emkhandlwini intuthuko izobe isiyama. Imbizo zethu siyaziclusterisha. Sibize uward 4, uward 5, uward 6, uward 10. Ukuthi sihlangane ndawonye bafikile kabantu ngobuningi babo. Kodwa okubalekile besizokwenza kakhulu namhlanje ukuthi njenge council eseyiphelelwa iterm sizokwethula ebantwini ukuthi yini esiyenzile kusukela ngo2016 singenile kwaze kuba u2021. Okunye futhi esizokwenza namhlanje besizosho ukuthi ebantwini njengoba kuphela iterm akusho ukuthi kuphela izicelo zabo azisophinde zinakwe. Kuzoqhutshekwa ngoba umkhandlu ukhona awuzukuya ndawo. Ama top priorities abo asemingalo lohlobo. Noma ikhansela likhona noma ngabe alibuyanga kodwa ibona bazi ukuthi ama top priorities abo ami kanjani. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uSigananda ogwini kwaMaxi. Umndeni wakaNtuli enhlazini kwaMbonambi ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho KwaZulu-Natal uthi ungathekile kawazi ukuthi uzothathana uhlanganise nani njengoba besaleke bengenalutho indlela yomndeni enkathi ishake ingqongqana yonke impahla ebiphakathi kuhlanganisa ke nomazisi. Ekhuluma ke neziko lezindaba lilungu lalomndeni uThembelihle Ntuli uthi sebeyaphoqeleka ukuthi ke balale beli15 egunjini elilodwa nje vo nalo futhi ngawo noma ngabe ke nini. Umphemba uthi ke ucela noma ngobani ongaba ke nosiza abalekelele kakhulu kaze njengoba behlala nesaguga esigula esingasakwazi nokuyihambela. Umndeni wakaNtuli enhlanzini kwaMbonambi ngaphansi komasipala uMfolozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi ke kawazi ukuthi uzothathana uhlanganise nani ngemuva kwesigameko esabehlela sokusha kungqongqo ke indle yabo nempahla yasendlini izipahla zabo zokugqoka omazisi nezitifiketi zabantwana ngasekuqaleni ke kwalenyanga. Indle yalomndeni yashaya ngqongqa ke umlilo okusolakala ukuthi wakhelwa ikhandlela kubekwa ukuthi ke umfana omncane neminyaka eyisikhombisa wayebheka ke ithoyizi ngaphansi kombhede kanti kumlilo uzokokheleka kwazise ke ugesi ungekho ngalelo langa kwagcina ke sekushe yonke into esendlini. Ugogo omdalwa kuleli khaya nabazukulu ababili basinda ngokulambisa kulomlilo njengoba ke bebengaphakathi kulendle yayisha. Ekhuluma nabezindaba uThembelihle Ntuli oyilunga lalomndeni uthe kumanje abazi nokuthi bazokwenza njani ukuze ke bakwazi ukuthi bathole izitifiketi ezintsha kanye nomazisi. Okuningi nje kwasha nezitifiketi zomntwana besihleli naye la ekhaya kwaAntu okuyena ka15. Besihleli naye nempahla zabantwana besikole bakabhutwama abanye sinabo la ekhaya. Zasha zonke lezo mpahla siu15. Mase ngibala ngalabantwana la besibesinabo kwashana impahla zabo zesikole abayishile kwashana ama exercise amanye kwashana incwadi yonke into nje saphuma nje akukho into yayikhona. Kuphoqeleke lomndeni ukuthi uqoqane ndawonye egunjini elilodwa nalo futhi kwakuyindlu nje ebingasasebenzi bebeyisebenzisa ngaphambilini ngaphambi kokuthi bangene kule ehlala bebehlala kuyo kunokuyile eshile. Nayo ke futhi njoba inetha lendluvu ayisekho esimeni. uNtuli ke uthi bacela usizo kunanoma ubani ke ungakwazi ukuthi abalekelele ukuthi ke abakhele indlu eright noma ke ebalungisele le abahleli kuyo njengamanje. Sashiya nje unodladla lomphedo omdala ngale nakhona kuyanetha kodwa bona kuyikamera kwakhile sizasavala nje ndanga nje ngeinto engekho la emawindini nakhona ngishayile inkethe. Indlu nje bifile nje ikhamsile nayo ithunqa nje nangaphakathi uyayibona yonke indawo. Ikhansela la kule ndawo libuzwa ngodaba lalomuzi livumile ukuthi laziswa futhi ke lakwazi ukuthi lilekelele lomndeni ngesponje zokulala ukudla kodwa kube secela ukuba uma kusekhona abanesifiso sokulekelela lomndeni basondele ngoba usizo lomndeni liudinga ngalendlela exakayo. Eqinisweni izindlu umasipala waseMfolozi awuzakhi uye refer kwi-Department of Housing. Ngakho ke into esicela uma ngabe kukhona any person ongasilekeleka ngokukhulu kushesha where department ingakaplan ukuthi yenza kanjani siyacela ukuthi besilekelele uma kukhona usomabhizinisi abathi bona banayi willing yokuassist umndeni. Lezi izindaba zo1KZNTV mina ngingusamkeliswe Nqulunga ngibeka ngwambonambi eRichards Bay. Ukwazi ngema weIndluzela Foundation uthi beyinhlangano engezinzuzo inhloso yabo ukuhlomisa abafundi bezikole ezindaweni zasemakhaya ngolwazi oluthethu ngemkhakha emisebenzi yahlukene ukuze uma ngabe sebeyake ikhungenze imfundo ephakeme bayesebe nolwazi lokuthi iziphi izifundo kumele ke bazithathe ukuze benze lo msebenzi abayithandayo. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uMadlokovu uthi unethemba lokuthi abafundi bazoqhuqhuzela kuma ngabe bebona abantu asebephumelele emkhakheni yahlukene
bebacobelela ngolwazi ukuthi bangasithuthukisa kanjani nabo ukuze befane nabo. Kusho lokho engathi ke kuqhubeka umcimbi wokucobelela labafundi ngolwazi enzala abantu kwaMbonambe enyakatho yesifundazwe. Bebephume ngobuningi babo abafundi bebanga le-11 abaqhamuka esikoleni ezahlukene kwaMbonambe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal okuyinto ngande, uMkhayideni, indlaba eyilandula kanye nemanqamo ukuzothamela ke izikhulumo ezakhayo nebezizobakhuthaza ukuba baqhubeke nemfundo. Abantu ke bekuyibona bebekhuthaza intsha, abantu ke basebenza imisebenzi eyahlukene kodwa kungabantu bendawo. Ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV uKwazingema weNdluzela Foundation uthi ke lokhu ukutshengisa abantwana ukuthi ke nabo bengakwenza kwenzeke lokhu ke okwenziwe abanye akudingi ukuthi umuntu azafunde ezikoleni izomntakabani. Team le Indluzela abantu abafunda kulezi izikole zakhona la kwaMbonambe and bahlala khona kwaMbonambe and they turn back to be engineers, specialists, but ngafunda khona la. So kwenza ukuthi ke nomuntu uma ukhuluma ukuthi uma ufuna ukuba engineer umuntu angezwe ngenziwa bethu ukuthi ukhonto to engineer, but it's the people ambonayo akhula phambi kwakhe uma yezwe ukuthi hawo ubaba kabani unengineer mhlawumbe yes umuntu ambonayo uhamba khona la ufunde khona la uvuke kusena RBM IRBM o NL places, but into eyenzakalayo. Indluzela Foundation njengenhlangano engenza inzuzo isifiso sayo ke ukuthi ke ezihlelweni zabo bagcine ke sebekhande isikhwama nalapho ke bezolekelela khona abafundi bakwazi ke ukuqhubeka nezifundo zabo. So we looking in that ukuthi at the end of the day sibe naso isikhwama esizokhona ukuprovide ey'ngane ukuthi zikhona ukufunda. Abanye ukuthi uma ngabe siyahluleka ukuba ukuthi ufunde ibhasari, so but umuntu aregister then simlekelele ukuthi akhona athole no-NSFAS funds. Abafundi ababelithamele lolu hlelo bathi ke lolu hlelo lubasize kakhulu ke njengoba bezophuma sebenolwazi ukuthi bazofundani uma sebefunda imfundo zemfundo ephakeme. Mina i-career path engathanda ukuyithatha i-law, so bekukhona usisi wakamthiyane and partners ongisize kakhulu and inspired me a lot ngokuthi uma ufuna ukwenza i-law nemthetho ngenza kanje, so ngijabule kakhulu ngoba kade ngine-career expo namhlanje sizakele. I learned a lot from inkampani yase-RBM ukuthi how we should treat trees, iziphi izinto ekumele sizenze in order for trees to grow healthier. Let's gaze indaba ze-1KZNTV. Mina nginguSamkeliswe Nqulunga ngibeka ngesenza labantu kwaMbonambe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 15.9 cents uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu20.44 cents kupondo waseBrithani libe ngu17.63 cents uma liqhathaniswa neeuro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,739.28 cents i-ounce, kuthi intengo yalo ngahluziwe yona ime $79.09 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lebhola kanobhutshuzwayo kwabesifazane banyana uDesiree Ellis uthi bazimisele na kanjani ukuqhubeka lapho beyigcine khona uma ngabe sebedlala neAngola ngoLwesihlanu ntambama. Leli qembu ke libuye namaphuzu amathathu agcwele ngesikhathi lehlula iMalawi ngamagoli 2-1 kumdlalo obuseNelson Mandela Bay Stadium izolo ntambama. Amagoli ebanyana avalelwe phakathi nguMelinda Khadiete uNoxolo Cesane, kwathi lokubika ekhaya leMalawi lavalelwa phakathi nguWezimvula. Kuma nje ke banyana siyiqhwakele ke sicongweni kuGroup A ngamaphuzu amathathu ilandelwe ngemuvi yeAngola neMozambique bese kuthi emsileni kuvale iMalawi. Ake sibheke naso simo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isabukehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla na kanjani ihlangabeze kusasa ngesikhathi esifanayo. Khumu